I-COVAX uhlelo lwasungulwa ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi amazwe asafufusa ngokomnotho abasethubeni elihle lokuthola imigomo ngokulinganayo njengamanye amazwe asethuthukile. I-WHO ithi inhlansi yethemba isikhona yokuthi leli gciwane lizonqotshwa maduze, kepha okwamanje amazwe kufanele aqhubeke nokuqinisekisa ukulandelwa kwemigomo yokunqanda ukusabalala kwe-COVID-19. WHO and our COVAX partners are working non-stop to start vaccination early next year. Same time, our message to all countries is that vaccines will complement, not replace, the existing effective tools we have for suppressing transmission and saving lives. This is a time for taking comfort that the end of the pandemic is in sight, but taking care that we do not let down our guard. Inhlangano ebhekele abantwana ngaphansi kwenhlangano yezizwe i-UNICEF nayo iyibophezele ekuthumeleni imigomo ngokusheshsha emazweni ahlukene. We are preparing to transport up to 850 tons of COVID-19 vaccines per month next year. This is more than double the average weight of vaccines that UNICEF currently transports each month. Working with WHO and Gavi, we are helping countries to prepare and to develop national deployment and vaccination plans for large-scale rollout of the vaccines. Amazwe ahamba phambili afana neCanada neFrance athembise ngokuthi yazokwabelana ngemigomo namanye amazwe. Inhlangano ebhekele umsebenzi wokugoma emazweni yantulayo iGavi ithi igculisekile ngomsebenzi osewenziwe, kepha iningi imali esadingeka. I don't need to tell you that we still need more, not just the at least 4.6 billion more for the COVAX AMC, but a further 800 million for research and development of second-generation vaccines, as well as 1.4 billion for delivery support. Kuleli sonto kubiko ukuthi iNingizimu Afrika yehlulekile ukukhokha isamba sokuqala seyigidi ezingu-327 zamarandi ohlelweni i-COVAX Vaccine Facility ngaphambi komnqamulajuqu womhla zili-15 kuZibandlela. Lelizwe belithembise ukuthi lizofezekisa isibophezelo salo namhlanje.